ayime sicela usethulele iphinifa mfowethu ukusitshele nje background yalo kancane ifike kanjani le ngoma ethi iphinifa njengamanje sibuka igijima kuma viewers amaningi lapha ku YouTube uyibhale nini ingoma yaphuma nini bekwenze njani ubhala ingoma izikhulume ngeyiphinifa ngicabanga ukuthi obhuti ngiyochaza nje lokho kwenzekile ngoba ngeke nami ngisho ukuthi ngiyaqonda ukuthi kwenzeke kanjani yeah ngoba bese ngiqedile nje ukwenza umsebenzi omayelana nje nonyaka ukuthi nje umsebenzi fanele kube nomculo omningi kakhulu lo nyaka yeah lento ihlalele vele ke indlela ke ngicabanga ukuthi ufike nje ngoshuni into ethi mayicisha ifana ifike kanjalo ukuthi nginokuyibona sengiyenzile ukuthi hawu sifike kanjani yeah kodwa khona ukuthi ngicabanga ukuthi bekusemqondweni kimi ukuthi ngiyafisa ukuthatha lento ekumina background le yona yoshuni siqhubeke nayo sifake nakwezinye indawo ngoba uthi uyayizwa manje sesithinte kancane kwi-drill okumculo walapha na phesheya kakhulu yeah sase sifaka umaskandi ke lento wasekhaya thina so ngathi nje suka sihamba entombi uphelele umkami into ethi mayimile igcwala iphinifa yeah ngase ngihlala phansi nje ngenza into engangizenza yaphinde yabuya lento lena hayi yasho ukuthi I know yimi lona hayi ngayiphinda ngicine sengishaya ivideo mangiposta abantu bakhombisa ukuyithanda kakhulu yeah yimi loyana ke ngespeed ngoba ngiyalalela ayi shwi shona e-studio mangifika bengidabula ngoshuni wakhona yeah and isimanga nje salengoma njengoba yenza kahle kangaka uyazi webhuti ukuthi njengoba nanibona nasenkundleni zokuxhumana ngihlangana nabo ubhuti Kabza Desmall nabanye abaningi yeah ile video iphinifa yeah ubhuti wangibona khona la ephinifeni bacela umsebenzi kwasetshenzwa nje kwakuhle ngabona ukuthi I know le ngoma potential inkulu abantu angibalalele ngibathatha umsebenzi ngimuse kubona yimi loyana ke ngene e-studio kodwa ke bengingazi ukuthi abantu bazoyithanda kangaka le ngoma ngifuna uqamba mama ngisethukile nami akuthiwa mfana wephinifa ngibuye ngiqalaza ukuthi mina so kuthini kwena ayimake umubuka ingoma iphinifa ngendlela elikhuphuka ngayo lapha ya ku online umubuka indlela nje abantu abalangazelela ngakhona kuthini kwena njengo ayimake umuntu nje wayiqalile suka kwaDabazi lapha suka umculo nakho njengamanje sekunabantu abamlandelayo abathi hey sicela ukuthi yabona noma usukungazi ukuthi kusasa likuphatheleni kodwa ephupheni uma kukhona inhloso yokuqala yeah kuyafikeka nala ubungayitshela ukuthi ungafika khona noma ziyenzeka izinto obungazitshela ukuthi zingenzeka ngoba usuke ukholelwa entweni oyenzayo angibhekanga isikhathi ukuthi isikhathi mhlambe seyangishiya noma ngiyashiyeka ngendlela ebengenza ngayo ukuthi konke la kwenzeka khona izinto ngithatha ngokuthi ngiyafunda mina kufanele ukuthi ngifunde something ukuze ngifike so ukubona abantu ngibona ngathi umculo wami unikezwe ithuba ngisho njalo into engiphathiswe yona ngoba nakhona akusikhona uqonda kwami and into engilokhu ngiyenza mawuthi uyabheka engomeni zami zonke ayikho ingoma efana nephinifa ize kuze ube ulimi oluclose okukhombisa ukuthi sasitaste ka-IMAX Soul but ngilokhu ngiqhubeka nayo umculo uyakhula iningi izinto ezintsha abantu abasazozizwa kodwa le phinifa nami ngikholwa noma ngidlala uma ngibona abantu belijabulela kanje ngoba ngangazi and kuyinto engingasho ukuthi iyaqala ukuthi yenzeke ngokusheshsha nje mawuthi uyabheka kaphela ngisho insuku ezi10 kodwa ingoma ibheke 50,000 man ukhombisa khona ukuthi ayi ezanjini so nje ayigcwala amaphinifa before ngilethule kahle ngendlela efanele ngisacela ukulungisa la endabeni shuthi ke kwasuka umsindo omkhulu lapha na TikTok manje emva ukuthi izitofuza sezi-attack manje zi-attack manje ilenda zasekhaya ukuthi ke manje zona shuthi ayifuneke ephinifeni kanza kwethu akekho umuntu ongenelwa iphinifa yabona uma uhlaba extra small wakho liyagcwala iphinifa linele lithi phaka bese lifika kiJoseph elithi ukuthi into ethi mayimile igcwala iphinifa Einkundleni zokuxhumana sikulandela kanjani nabantu abazoba nemicimbi eyahlukahlukene bakwazi kanjani ukuxhumana noIMAC mhlawumbe omunye uzokubuka la ethi njengoba bethi bako East London ethi umuntu yazi ngiyafisa lensizwe ngibona la Facebook ikifike eEast London emcimbini wami naba no event organizers beke kuyiphasika mningi imicimbi ezobe ikhona
silithola kanjani iphinifa awu naku sengithi iphinifa simthola kanjani uImax Soul Anade ngitshela ngikhala ngokuthi makuthiwa mfana wephinifa ngisuke ngicabanga ukuthi umuntu ongakayazi ingoma uyacanga mhlambe ngizayicheka ngalo ufike waba ukhehle gumi aqala lapho makhula kancane waba makhula makhula kancane angithi vele isuke ejubeni okuyigama lami lomsisi athi mayisuka lapho ethi makhula kancane mayisuka kumakhula kancane sathi ukhehle gumi mayisuka ukhehle gumi sathi the nongomani mayisuka manje sidayinani ibhinqa la ngoma silokhu nje iphinifa ke manje kanti yini iphinifa hayi kodwa hayi ngaza ukuthi ngiyatholakala ku social media nje social platform wonke uImax Soul SA kuyo yonke nje indawo TikTok Twitter Instagram yonke indawo Facebook iMax Soul SA mhlawumbe umlaleli ngempela leli gama ngoba omunye lizomdida uI uM uA uC uS uO uU uL bese uthi SA it's IMAC SOUL bese uthi SA uzomthola kanjalo kuImax Soul lokho ikhalile insizwa uHandsome Khuthuza lapha ku Facebook ithi hayi lensizwa ingeke yazi ake ngibonge lensizwa uHandsome Khuthuza webhuti yazi le ndoda yaphakamela nawo kakhulu lengoma mayibona ihlupha laphana wenza na ivideo lapha ephetheke ezakwakhe nayo ivideo ibheke kwi-million manje hayibo ngiyakutshela manje ngiyabona ku TikTok ibheke kwi-million and sibonga kakhulu kumfowethu sibonga kakhulu nje isazosuka iMac kuyasebenzeka mfethu siyabonga kakhulu sifisela inhlanhla ngiyabona nabalali lokubethe iphinifa bafuna iphinifa nang advocate siyezulu uphel lapha eEast London bakuthandile eEast London balokubebuye njalo lapha ku Facebook ngamlandela na ku Twitter ukhona Facebook ukhona TikTok ukhona iMax Soul SA iyona handle yakhe leyo uyakwazi ukumthola ke kuyona na ku Facebook ke nami ngimthegile njengoba si live njengoba si live ngimthegile uzokwazi ukuthi umlandele uma ungena nje ku live wami ufike upress le yagama lethi iMax Soul uzobe usukwazi ukulandela i-page lakhe Samwendo phelele mngami intethi mayimile twaliphinifa suka samwendo phelele mngami intethi mayimile twaliphinifa ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafa ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafa yophuma mathole salama nkonya nesbaye skababo mzalayo nesbaye esemlobo zophuma nesbaye skababo mzalayo